everyone, welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Sophie stories, and today talking about umkhokha. Nanke guys, engakulindela kuleli viki ezoqala njengoba nazi ukuthi ke last week kwakufika ihlobo sikaMamzobe, safike sathi if nje bengaselapha sona sizobatshela ukuthi ke bamumba bayomgqiba kuphi ke umzobe. Umzobe guys kanye noMthembu allowed uMabuse noSiphamandla ukuthi ke bamelaphe ke lo baba ke wasinda ke manje mase sindile uthi hayi cha sengicabange kahle ngeke nginitshela ukuthi umzobe wancatshwa kubo, washo wahleka. On Tuesday sizwe sekuthiwa ke a sudden death shakes the Mthembu family just as they are desperately trying to learn the location of Mzobe's grave. Nengicabanga ukuthi ke uyena ke lo baba guys ozoshona noma ngingena ishop, but ngicabanga ukuthi uyena lo baba ke ozoshona. Abashiye ke oMabuse benoSiphamandla bese filweni elimnyama lokufuna ukuthi ke ithuna lika Mamzobe ke likuphi ukuze kunqamuke ke umkhokha nabakaMthembu osuba affectile ke. Njona ze guys ukuthi ke uGabisile ke kunemfihlo ekuthiwa kumele ayikhulume kuleli viki uzogcina ke elikhulumile iqiniso bese sibuza ke ngalo after ke uSifociya ebe nombono ngemfihlo yakhe. She will tell uDifa ukuthi ke uyena wabulala ke uMthembu ethunywa uMamzobe wamnika ushevu wathi akayofaka emanzini ke aphuzwa ke uMthembu washona. Inhlanzi ke izoshelwa amanzi kuMamzobe njengoba ke noDifa ezophoxeka nje adile naye uMamzobe, kodwa kubuka sengazuthi ke impilo kaMamzobe izophithizela kakhulu kulenyanga iyelengela impela cha eweni ngenxa ke yezenzo zakhe ezimbi ke azenza, bathi asikho ke isona ke esingakhokhelwa. noMamzobe ngibona sekuyisikhathi sokuthi ke akhokhe ke manje. Bathi ke uMamzobe will see what is going to happen to her in a dream and begin preparing herself. uGabisile will struggle to let her mother go like this, while uManzimande insists that the punishment goes ahead. Angazi guys ukuthi kuzokwenza uMamzobe ke kodwa cha impela ngibona sengazuthi sizovala ngaye ke impela ke uFebruary noma ke umkhokha sizoqeda ngani umzoshona or kuzokwenzekalani ngaye, kodwa bathi uzobona ukuthi kuzokwenzekalani ngempilo yakhe bese yaqala ke ayayilungiselela. Bese uGabisile guys will struggle ukuthi ke amukele ukuthi umakhe ahambe ke ngaleyo ndlela. Lapho ke uManzimande yena uthi cha ukujeziswa ke kumfanele. So guys niyazi guys ukuthi ke umkhokho uyaphela, sizokhumbula ke kakhulu. Angifuni nje ukuqamba manga, sizobakhumbula ku screen sethu uMamzobe, Gabi Girl, Gabi G, siwakhumbula uMabusi, siwakhumbula nje bonke bakithi. Ngifisa ngathi ngabe khona enye indlela bengenzeka ngayo, kodwa ke ayikho ke bakithi, uyaphela ngempela umkhokha. Ngokuphela kaFebruary nje uzobe uphela ke now. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion.